Igama lalogogo uMichelle Lami uneminyaka ewu-85, iyona queen enkulu yenkolo yobumnyama ebizwa ngokuthi Illuminati. Ugana uRick Owen, okuwukuthi-ke bobabili bangaphansi kwayo le nkolo futhi bobabili bangama-fashion designer. Umuzi wabo-ke ukhandwe edamini phakathi kwedamu nje. Laba-ke bobabili bathathwa njengonkulunkulu phesheya ngoba kuyaziwa ukuthi uMichelle Lami unesikhundla esikhulu kule nkolo ebizwa ngokuthi Illuminati. Kuyashiwo-ke kuthiwa baningi abantu abadumile abanemali nje nokuvezwa ukuthi bacebe kakhulu, kodwa kuthiwa akekho ocebe okufika kuMichelle Lami. Kuthiwa unemali kwanaye angakwazi ngisho ukisho ukuthi unamalini. Kuthiwa-ke wonke umculi nje oke wahlangana noMichelle Lami baxoxa noma bashutha iy'thombe, lowo mculi emva kwalokho uyayeduma umhlaba wonke aziwa abe nemali futhi futhi sekwaziwa ukuthi usuke sengaphansi kwayo le nkolo i-Illuminati. Khona-ke wathi fanele sithandazele ukuthi uMichelle Lami engavakashi la eSouth Africa ngoba make wavakasha iSouth Africa izoba ngaphansi kwale nkolo. Angazi-ke noma akazi ukuthi bakhona abantu asabele nkolo la eSouth Africa, kuwukuthi-ke le nkolo ayiqakanjiswa kakhulu la eSouth Africa. uMichelle Lami-ke phesheya ubizwa nge-greatest witch, ubizwa ngokuthi umthakathi omkhulu, kodwa nje bahlonishwa kakhulu benomyeni wakhe. La basuke bekhona nje bathethiwa njengonkulunkulu futhi iyahlonishwa indawo la kusuke kukhona khona bona. Bake bambuza uMichelle Lami ukuthi uyakholelwa yini kuNkulunkulu, wasithi yena akazi nokwazi ukuthi yini uNkulunkulu. Ngonyaka odlule-ke uke wamangaza abantu abaningi ekhulelwa eneminyaka ewu-84, wamangaza ukuthi umuntu ukhulelwa kanjani esemdala kangaka.